Nix at all. Oh yeah. Uyangijwayela wena. Yakujwayela sister. Yakujwayela sister. But inkhona for wena. Mara nawe ngakutshela ukuthi ingu relationship but so no uthanda into zasebusuku but mina yabo. Kuyenzakale iphuthu uDave uhlala ngekho umuntu amakaphuzi. Yabo. So mawuyojiva khona uhamba naye emjivweni. Obvious amajita uza nochomi uza nechomi. Yabo mfethu yazi wena mfethu yazi uzosikhatha wena. No. Ayo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimanti umabuya ubambolunye uhlase bodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi. And King Ginger Cream de la Cream ufuna ukwenza sure Tell into phakathi. Hey Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my brother, my son, the one and only. Welcome, Dlamini. Shendele Bobo. Si Popo. Si. Please, Baba. Please, Baba. Please, Baba. Ay, Baba. Fucking shit, Baba. Please, Baba. Ay, ay, Baba. Ay, Baba. Get a please. Get a please. Get a please. Take me to Mama Febayo. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Hey. Bafethu Salman. Minjani? Man ngicela ukubuza. Angazi man ama-taxi aseJozi nike nawa bona ngala. Why? Next. Ish. Cause basitshela ukuthi masiza ngapha mhlawumbe sothola ama-taxi azosibeka eJozi. Mhlawumbe my brother. Mangingabuza bese ngicela nje ukunibuza a few questions. Mina igama lami nguKing Ginger. Ngiku YouTube. Okay. Yeah, very popular ku YouTube. And ngicela ukunibuza a few questions. Woza ngapha photi? Ngicela ukunibuza a few questions. So before buza amakamera. Oh, ngiyaxolisa man. Ilokhuzana imibuzo le for esikoleni ukuthi ngihambe ngibuza abantu ukuthi siphila kanjani, linjani irandi, ingabe liyakhuphuka noma nihalela idola yini mhlawumbe. Yeah. Uba igama Owakho. Owakhe. Owami. Oh, okay. Usisi yena? Hlamulo. Oh, Hlamulo. Kukuphi ekhaya sisihlamulo? Panfish. From no. Home because Bohlamulo ki Matsonga Sekian. Big up to Ekiani in the Nyakenza. Yeah, my brother. Sharp. Where are you from? I'm not there forced, but Efoslo. No, but home. You're born Epos. But home. Lesotho. Yeah. Which side of Lesotho? Kokstad. Big up to Lesotho. I was there a few months ago. Marapeng is a Kasha's neck. Yeah, I was on the other side of Lesotho. So my brother, I want to know from you, how long have you been guys dating, and Ukari, what is it that you love about Mutwaha? I don't feel comfortable ukuthi singashare izinto zama relationship in public. Umbuzo general ukuthi umuntu wakho kuphethe kanjani? Bathi bakumention about izinto zesikolo ama programs. Yes, ngoba yona ihamba kanjalo. Ifuna ukubuza nje nge lifestyle, nge relationship, nange behavior. When I said 6 months. And what is it that you love about him? Ngiyamthanda because uyanginakekela. Yeah. Uye nje.
uwe Yeah. and uyakwazi nanokuthi akusize lapho odinga uncedo khona and so forth. So sister, ungathi uyayibona yini future between the two of you since niqalile ukudate? Yeah. Uyayibona? Umuntu kanjani? No man. No man, ngama questions lawo. No man. Indaba No ba. umuntu onjani kanti? No man. Angifeel comfortable ukuthi ungangibuza ngama relationships so. Okay, ithi ngakubuzi-ke ngama relationships. Sister, ungenza njani uma unga found out ukuthi ubhuti othandana naye uyakucheatela? Angeke ngikwazi ukuyiphendula leyo because I don't think angangichithela. Yeah. Yeah. I don't think Uyamthemba. Yeah, over sangicheat. Wena bhuti wami ungenza njani uma unga found out ukuthi my sister uyakucheatela? Vele kungaba nzima but yazi as I'm out replacement ikhona yabo. Sure. Ingatla. Ayadlala. So ushade la. ngishade ne. So in a scale of 100 wena my brother ungathi umtrusta kangakanani my sister? Scale of 100. Yeah. Ngike 90%. Wena uzithemba kangakanani? Mina Yeah. by my side. 100%. Ukhona umuntu othandana naye ngaphandle ka sisters? Leyo question le injani le because ayiboni ngafeel comfortable ukuthi answer phambi kwakhe. Pendula. Hayibo kanti Mfisi. Obviously yena wazi ukuthi uyiwani yabo. kanti wena wazi ukuthini? Asazi pasiyena beyiwazi ukuthi uyiwani. Kanti wena hayibo lomtshito uthini mfethu? Into engisho le maybe because the question le ngeke ngi-answer phambi kwakhe. Uthini? Mekuyi-answer. No, baby mayazi. Ufona nama uyithi, ufona kanithini. But ophendule. Yazi bese angakafiki nasefonini mfethu. Yazi angakafiki nalapho. Wena uyangazi wena. Awuhlala ungibona ku YouTube ne? No. Yikho bunqaba. Ku right sister mina ngu King Ginger ne. So I'm a YouTuber, he knows me. That's why he's been grumpy. So njengoba nginibuza kanje wena in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani bhuti? 75. Wena usithemba kangakanani? 100. 100. Ukhona wena umuntu othandana naye ngaphandle ka brothers? Okay. Awumamazi. Ikhona into ofisa ukuyixolisela mhlawumbe ku my brother? Ayikho because Yeah. into eyenzeka kudala sike sakhuluma ngayo but manje ayikho. Yeah. Yeah, right manje. How do you feel njengoba enza kanje ke yena ke esethi khuluma izinto engazwakali wena wazi wena ucabanga ukuthi yena uyacabanga yena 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 Khona. Weta maspice man, ngisho kanjalo. utheni? Ngithe mina. Okay sister, kunento esiyenzayo la ekuthiwa loyalty test. Loyalty test is whereby we switching phones for 60 seconds. Wena unika ubhuti ifoni yakho for 60 seconds ukuthi ayicheke on WhatsApp, Facebook na Instagram ukuthi ayisebenzisa kuma inboxes wakho. Same applies to him. Nawe uzokunika ifoni yakho nawe you'll do the same. Angithola sister awunankinga ngoba ufihli nix. 6 Kodwa I feel comfortable yo but But how do you feel njengoba umbona ethi maybe wena wazi ukuthi wena uyi1 kuyena, maybe ni 3, maybe ni 10. No, 10. Hayi. But uthi maybe bangaki? Yena yedwa uyazi zala. Why ungaba sishintshane ngefoni ke mawuthi uyena yedwa? Uthe maybe. Ayake singayicheck yeah. why am Yeah. Why Singayicheck yeah. Eyakho? Ma yabo ifoni like yomuntu. Angithi idea yakho. Eyakha kuyena umuntu. But cause mina yami Kanti wena ufihla mfethu? angifihli next but as amajita siyabolekana amafoni yabo. Sure. Siyahlanganisa Yeah. yazi. No. Ngeke sicheck izinto There's a zamajita. difference between image yabo nento zethu vele yabo amakati wethu yabo. Wena uyayimosha cause la ngihamba nemama mina yabo. Yeah. And manje Yeah. kunezinye izinto yabo ezishisayo sayidini yabo. Triple phone phela spawn. No, amafoni there's no. Ithi ngibe ngibambe yakho sister naye uzoyiletha ubhuti. Khona ezobona. No, there's no need. There's no need ne. There's no need. So ring ivari ke There's khipani no ke need. if there's no need. There's no need. Triple telephone. Zikhipani. Mkhiphele. Kunzima ngisho. Mkhiphele. Ash, mara. Mkhiphele. Mara lesihamba mara la. Okay, keep again. Sis la. Tona mengala sister. But
uthini but now uyayibona uthini siyamle yeah awichaze mfethu because ngifuna Siyam- understand yeah now uyazi ezama-cheat sure kunemama yeah kunento zokuslice esayithini hayibo nami ngiyakwazi lokho nami uyangifaka eziya Uthini kimi? no baby but Dlamini, siyakude wena uyayazi leyo nto there's no need ukuthi ize sefonini okay No need. okay make it easier ke help us kwenzakalani yazini qhubeka ngcono qhubeka no I Qhubeka. think you can make umsebenzi wethu ube lula Help us. Seems like mina ngenza excuse ngcono check ifone kababy sibheke Wayami, asicale ngeyakho no nendaba. sokuqala ngeyakho Asithi sisere kaphi somgcine ekugcineni because ngiyabona la ne sure password okayichike ah Eyakho sister. Yayazi password hayibo sikhomane athi password ayikachange ya izobanjwa uwe qala ngeyakho baby wakho okay cela ungithintela na WhatsApp la ku search okay yeah mase ngithi type uzotype la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye ithipha la ungitshela ngoba yizo lezo Okay. ezobe ziscroof umuntu wakho ne yeah showcase. All right, guys, my name is King Changer, Cream de la Cream, and we are on WhatsApp right now. On our part, it's at the Chandis. Type it up, I love you. Sister. Aye. Why not? Next. Abu brothers. it's only me Only you? Mandisa siswakhe Mother's Day yeah it's feeling Delete lapho type uthi ngiyakuthanda. Khuluma nami. Abakushayela mswathu. Ngishela. Wena uthini? Because lo uhlale pause. nah it's only me Delete lapho. Type uyishubise manje. Uthi sex. Sister, ngicela ume kanje. Uyangibalekela, why ungibalekela kodwa ubuze kube ngize kuwe. Ngibaleka. Wenzani? Lutho, ngimakaje. next Niyangisaba nini? no kuthi like to soul of God and we still Kuvela bani lapho ku sex of God? no search makuvele umuntu How? Awutype lapho uthi money. ngithini Money. money Uyakuphi imali? Abani? Lopho. No. Abanye abakuphi imali abo bani? Obuphuti. Hayibo. okay Kwenzakalani? Ubonani? Ubona imali eningi? oh hayi ngibona uthabisa umsebenzi wenzela i-cash send Ubani Thabiso? Wayekwenzela i-cash send? Mhlanganisano neThabiso? Into esihlanganisa. Oh, wayekwenzela i-cash send. Hayibo. Umngane wami uThabiso. serious ayihlupha ayina-stress Mngane omuphi imali? hayi Lekana. oh kubolekela Sabelekana. Nawe nokumboleka into zakho? Eziphi? which things ziphi lezama No, ngisho ukuthi mhlawumbe nokumboleka mhlawumbe umeboleka something or efuna ukuthi umsize nga something uyamsiza. Ngeke msisi. Sikhuluma ngemali la wena uyaphi? Awuthi yami sure type lapha. Faka i-emoji ebrinjol. Delete lokho okubhalile lapha. Faka i-emoji ebrinjol, faka i-benches, faka nalamanzi athi kwa. Isquad sebhola. hayi le phone le hayi imina la Wena hayi ophethe. mina la imina la hayi Uyadlala uFacebook? la usuku Awudlali. Ne-Instagram awudlali? hayi mina Wena ne? Awudelete lapha uthapha uthi come outside. Yini ndaba sister? Kanti wena bakuhluphi yini? Phela ubukeke njengale type le engathi ukuthula kuningi. Ubuka ngathi hey hlezi uhlushiwe. Yabona njengoba ekuhlupha nje. But sister, I'm happy for you. I don't wanna downgrade you or something else. Inhle lento yenzayo asitholanga lutho la efonini yakho. And nami bengakuthembi ngiyakutshela ngoba bengitshela ukuthi mhlambe nawe khona umfirifiri odlalayo. Yeah. Sister, come outside come outside. come outside uhambile I don't understand
Bani lo? La iziyanda ubani iziyanda. Come outside uhambile ubani ngihambile. Oh. Umntwana wami. Ah, Uyazi nje ngakutshela ngaye. Okay. Oh. Yeah. But le suspicious le. Ayikho into suspicious asithathile ngefoni yami. Okay. Mningi. Yeah, sister, khathele ne? 5/10 sister. 5/10 noma ulikhama ngakubambela. Angayibamba. Yeah, ngayibamba. Vula phone baba. Why you slow? Eish, ngistress ayazi. Akayivuli sister, avule. Indaba ufuna ukuvulisa welcome No, or ufuna ukuyivula usemoyeni because yakhumbuleka ipassword umulenga la. Vula ifone out yami. Yeah. but taxis. Vula. Cause vele akusi. Vele. Oh. Kahle. Phela ngifuna ukwazi Kahle. kwenzakalayo. Na WhatsApp phezulu sister ngicela uthinte. Sure. Ngicela unginyusele. La. Awume phezu. Ufuna ukubona. La usearch. Mase ngithi sapha uzothatha la mavele igama lakho la ungitshele. Mavele igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba lezo ifebe izobe idliwa umuntu wakho. All right guys, we're on WhatsApp right now. We're about to tap the trend. Tap lapho uthi ngiyakuthanda. Kuneqiniso. Wajuluka manje ngabi kwenze njani? But uyayimosha phela. Ngenzeni? Uyayimosha. Yeah. Maka umjita kokubekelile ukuthi bekumele uyibambe ukuthi kanye. Vela ba. Mpho. Thando. Yeah, angikho mina. Enves. Hawu. Maka ngiyakufoleka mos nesekitsana. But last uma ngo I love you angisho. Yeah. Yeah, ngiyakuthanda kampho. But nayi make sense lento lo. Amathetho wami Ngicela udelete lapho utype uthi I miss you faka yathebomvu. Uthe umphono bani? Thando. Ngithando. Ay uthando but uyamazi. Ukuthi Uthando uyamazi. ukuthi Besihleli naye last week uthando. kanti uyamohle. Hluza ama-drills. Hawu. Kanti uyamohle. Yabo kulethela ivi. Nga-invite uthando ngi-invite nawe. Wayethe hayibo kanjani? Uthe ngitype futhi? Ngicela utype lapho uthi futhi No, type uthi sex. ukutype akusafuneki uthando. Cause next label is discard. Umama kumele kusasa ubhale into zakhe zibe right when I'm stress after that. Ngivela mani. Ngitype futhi Sex. phela yena umpho. I'll start explaining. But mina baby like into ngizoyikhuluma. Engijwayela Ayikho wena. ngizoyikhuluma. Ngijwayela kanjani? Ubani umpho? Into zaningi lezi. Ezaneni? Before sihlangana. Hayibo. Ayikho lento le. Mara nawe ngakutshela ukuthi ku-relationship but lento le like akumelanga nothanda zayazi. Oh, uthanda usho ukuthi la uyi straight. No, umpho kumele angayazi. Unompho uyi straight. Because yabo futhi ekathanda siyekeni because akufuni ukukhuluma ngayo. Phela umpho uyazi now baby ukuthi ngisole nginayo. Ekathanda wayona ibekwa. Umsabani kangaka? No, uthanda into zasebusuku but naye nalo. Kuyenzakale iphuthu ubaby uhlala ngekho umuntu amakaphuzi. Yabo. So mawuyojiva khona uhamba naye emjivweni. Obvious amajita uza nochomi uza nochomi. Yabo mfethu yazi wena mfethu yazi uzosikhatha wena. No. Thina siyenze lento yenza and ungalokho uthi singamajita uzosikhatha uthi. No, ukuthi ungaziphoseti. Mina Ungaziphoseti. oyi. Oh. Nix at all. Ay. Uyangijwayela wena. Yakujwayela sister. Uyangijwayela. Yakujwayela sister. But inkhona for wena. Yabo like kunta bang understand. Uyibona buti. Kunta bang understand. Yini abangayi-understand? Kunta bang understand. Mina nawe. Yazi lu number 1. Yabo. Phela nathi singakufitha umsebenzi yabo. Yeah. Kumele silandele inyathelo zabo bababili yabo. So please baby. Ungastress lento leyo yabo. Afuna phi? Yabo. Angisola manje. Ngathi yakuthola mba. Uthathu. Muphe nekhoma sakhe muphe. Sesihamba soqedile nasi. Yeah. Ngijika sangone. Okay. Baby. Shizi phela soyidlala sonke le game. 5/10 Game kina. with mine. Uhamba naye? Yeah, hamba naye. Niyapi? Siyala siyakhona.
La bese khona Hawu sister sozoqhubeka utshwele nalo. Awu ufuna ukuthini? So wena sister uyavuma ukuthi Asho phela uyadlala, nami ngizodlala. yeah. Yeah, so yenza No, sonke. dlala kanjani manje? Uyadlala phela, angeke ngiphela Phela mina ngisukana ngizokuyekela nawe. ke mina. Uzongeka. Ngoniphele ke. It's fine. Angeke sizodlala lokho kwenza sithi. ngizokwazi ukudlula wena phela mina. Maye mina It's nginingi ke Yasha. mina hayi. If injalo ke hayi waqhubeka kwambuyiwani. hawu. Bethe ukukolela nje. Uma ukuthi usazongitsholela what the use. Asana. Uhamba nami qeda printer so. Hambo. Hayi, uhamba nami qeda printer so. Hayibo ngithini? Hayi. Bheke. Bheke ifault yakho. Mina Bheke ifault yakho. ngenzeni? Right ayusho. Ngimele mina la. Right mladam. Phela i-comeback izoba nzima la. Why pho manje ngihlanga naphi mina ne-comeback? Manje ngiyocala phansi ngilungisa ama-skills wami. Angeke usacala phansi. No, baby, phela ulungisa amagama wakho. No. Ayikho right lempeza. Hayibo. Asana mayithi The future mseleko. Ayikho right lempeza. Okay, sana. Yabo asafuna ukuhamba. Hayi. Sister uzoqhubeka utshwele nalo. Uzomkhomba lo. Uzwa, sengulo manje. Hayibo. Asikhambe usakhuluma ukukhuluma lo bit lasana. But asahambe but umoshile. Umoshile. Ngiyathanda ungifaka intweni zakho. Ngihlangani mina mfethu. Ngimosha ngani? Umoshile. Sister, usaqhubeka utshwele nalo njengoba umbone ufuna ukungishaya. Ngifuna ukumshaya. Uyangithreatenisha. No. Uyangithreatenisha. Sister, usazoqhubeka umbone ngithreatenisha phambi kwakho. Hayi. Is there a threat? Are you threatening me? Kanjani? Samba kanjani? Namba kanjani? Awuthami unamachera u4. Go deal with it. Yena lo. Oqala laba abanye uyabaslicer. Yena lo. We one. Ukuthi ngimoshela indawo. Bay 4. Ungabaslicer. Bheka manje lo muntu lo wadi phela egaming siyakapana wadi bathatha choose yami. Phela unama number ka-out yami lo muntu lo. Kanti wena uyenza kanjani lento oyenzayo wena mfana? Thina singamagenge. Hayi. Nina magenge niyingozi man. Baby. Baby. Manje sithi loku-streama shop. Oh, ngisho right ngisho mina no. Si-right maka yini siyaqalethi. Asana. Ngeke kufika phela. Hayi thina siyahamba mfana wami. Ende mina mfethu ungangibhayizeli mina. Ngakudida ngeThaifu mfana wami. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambo lunyu uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV. Bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile komunye umfana nje mistake.